Maskandi wena. Usho nje? Ngathi udlala umaskandi. Kusho bani lokho umuphi lo bhuti? Lo ngimbonayo ongishutha ngekhamera. Ngifana namuphi ubhuti? Nalo Thuba manje. Hayi ungizwe. Khona lo munye nalo igcoka amelihle. Lifana nenkunzi malanga? Khona nawe. Hawu kwahlekile madoda. Usho ukuthi ngifana naye ngqo. Uyafana naye. Yazi ngizethi wona uyacula une-text now. Nginama-tax awamonke lakho bobo. Oh, manje usebenza ukoleka imali. Ngiyakubona. Uhlala kuphi wena? Ngihlala eFrahead, Kuphi nendawo? eLakeside. Sikhuluma ngecorona lezi insuku zecorona kumi kanjani ngecorona? Yazi icorona abayibheka abantu ngoba yazi isipho kahle kahle esivela kuJehova ngalo suse ngokuthi abantu abalaleli umkhuleka babuye bebedelele. Kanti uyafuneka ukuthi ekhuleke uzezosiqeda lesifo esiphele masingacelanga kuyo. Fanele sithanda kuJehova. Icorona isazobhebhethenga impela isimbulela kanjani umuntu Wona njengoba uhamba lana usaphi? ukuthi ngingaba nayo. Eyi nginakho lokho ukusaba. Pho siphi isamfonyo? Angivanga? Isamfonyo usiphi imask? Oh ikhona. Usiphethe? Yeah, ngisiphethe. Awusifake enkabi yomkhombisa izwe ukuthi isamfonyo sifaka kanjani? Yeah. Sifaka enkabi yami, sifaka enkabi yami. Athi ngiphange ngoba iya-protecta yona iyenza ukuthi uvikeleke emagciwaneni esandulela sikholola. Njengoba sekunjalo enkabi yami awusenakusaba manje. Hayi singasaba. Kuphi ekhaya? Friday. Kulungile enkabi yami ube right. Yebo.